Kahle kahle ngizokutshela ukuthi mina nobaba sesiyathandana. Emakhombeni manje. Angizothini ngani? Kunjalo ma. Ngithe kunokuthi uzwe ngabantu ngcono uzwe ngami umnikazi wendaba. Amathumbami wena wagudla la kimi. Besiwubide isingane sokuthi uzongitshelela umanyala. Ngiyaxolisa ma. Manyala ongitshela wona. Ngiyaxolisa ma kulokho kodwa yazi ukuthi wena nje ulengane ngakungani ufuna nje ngayilahlela le emkhosheni. Ujoda umuntu ongitshela wona. Ngiyaxolisa mama kulokho. Mina ngiyakuthatha njengomntana ngithi ngizokukhulisa ngizokufunela ikhaya elifudumele wena usuzobona indoda la endlini. Kwathiwa sekuzenzakalela nakhona. Usenzakala yini? Kwathiwa sekuzenzakalela. Njalo baba wakho. Sanibingelela babukele emakhaya beBlaqlife TV. Nihleli kwesinye isiqephu sithi sikhipha izimfihlo. Nihleli with your girl uLongster. Namhlanje sinosisi omncane othi unemfihlo afisa ukuyikhipha. Sawubona sisi? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli lapha ekhaya. Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya. Kubo bonke abalalele lolu hlelo. Ngize la kwa Blaqlife ngoba ngizokhipha imfihlo kade ngahlala nayo. Wavesana bahlala edabeni. Yasho ukuthi ke umuntu mayisabo khipha sekugijima konke. Usisi uphuma phi? Usisi uphuma emakhaya. Uphuma emakhaya. Emafama eMelmoti. Oh, okay. So ungifike kanjani la eThekwini? Ngifike la eThekwini ngokuzofunda kahle besihlala nomama. Okay. Wenihlala nomama noma usahlala naye? Yebo ngihlala naye kumanje. Okay, usafunda? Cha ngisafundi. Awusafunda? Yebo sengaqeda. Oh, okay. So uthi unemfihlo ofisa ukuzoyikhipha ukuyidlulisa kumama. Kumama? Engifisa ukuyidlulisa kumama. Ngisho khona ukuthi ke noyidlulisa kumama? Yebo ngiyidlulisa kumama. Okay, akungixoxele ngomama, umuntu onjani? Umama umuntu lo ngathina akanaki. Akanaki ezinye izinto mazenzeka akayithathi serious futhi. Umuntu lo osabekayo umuntu ongaxoxa. Oh, okay. Yebo. Okay, so umama ukhulele kuyena isandla sakhe? Yebo ngikhuliswa uyena. Ukhuliswa uyena. Okay, so lemfihlo lena ube nini nayo? Ngibe nayo ngisafunda isikole. I was 17 years manje. Nginyanga manje. Ngineminyaka u22 nje ngamanye. 22. So ubona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi uyikhiphe? Sekuyisikhathi sesiside isikhathi ngihleli nayo. Uhleli nayo? Yebo. Okay. Ungakwazi ukusibriefa kancane nababukeli ukuthi imayelana nani? Oh indaba ikanje. Shuthi kwashona ubaba sibancane. Okay. Kwase kuthi umama wathola omunye umuntu. Okay. Ngathi bayathandana naye baze bashada. So ngokuthi wengazi ukuthi uzongishiya kuphi. Okay. Bashada nasenihlala naye. Yebo wasithatha umama sazohlala naye StepFather. Sinjani StepFather? Ngase ungeze ibrief encane nje. StepFather umuntu oright. Alright kakhulu ngoba isupport ngiyithola kuye kakhulu more than umama. Okay, no, I understand. So imfihlo? Okay, imfihlo engizomtshela yona umama namhlanje ukuthi lokho abeyitshela ukuthi kuyikhona akuyikhona. Akaza ngisole before ukuthi mhlawumbe ngabe khona into enzakalayo between mina nobaba. Ubeyitshela ukuthi konke lokhu baba ngenzela khona usangenzela ngothando lokuba umzali. Kanti thina akukho kanjalo. Oh, yeah. So sekudlulele ekubeni umzali. Yebo sekudlulele. Ngasho kanjalo sekudlulele. Iqale nini lento? Lento iqale ngino 17 years. So ngesikhathi kumele ngimatric dance. Ngiye ngahamba nobaba sawo shopha naye so angithengela yonke into engiyidingayo. Zonke idingo zami ngoba namanje usanginakekela. Emva ukuthi sengiqedile college ukufunda. Usanginakekela namanje. So ekungithengeleni ubaba izinto ngibe nokuthatheka ngagcina sengimthanda ngoba even ngendlela angibamba ngayo engihaga amagazi agcina seconnectana. So angithi nihlala nonke endlini? Yebo. Yonke lento mayenzeka umama akabona? Umama akaza inaki. Usuke etshela ukuthi kusawu uthando lababa. Okay, nginombuzo la ukhona umuntu othandana naye? Yebo ukhona. Mase futhi uphinde uthandana naye futhi ubaba? Yebo. Ngiye ngazama kodwa ukumala ngenxa ukuthi anginawo ama feelings akhe more than ubaba.
Gcine sengibona ukuthi isikhathi sakhe nje anginaso ngasho kanjalo. Mangicabanga ngokuthi umuntu oshada umama, umuntu osekhulile loyo. Yebo, umuntu osekhulile. Awunawo amahloni ukuthi yena umama uzophatha kanjani, umndeni, umakhelwane. Cha. Lento siqale sayithatha ezumdlalo kodwa manje i-serious iyaqhubeka. Isi-serious. Iyaqhubeka, isi-serious iyaqhubeka and nami sengize ngiyamthanda. Angifuni nje uqamba amanga sengize ngiyamthanda. Yingakho ngithi angize la ngizoyikhipha le mfihlo kuzuma ezwe ngami umnikazi wendaba angezwa ngomunye umuntu. So umama yethi-ke nahlukana nomyeni wakhe? Kukuyena kubaba ukuthi usathanda ukuthi siqhubeke kodwa mina sengikhathele ukufihla. Sukhathele ukufihla? Sengikhathele. Yep, ngiyibona ukuthi-ke nangcono simfonele umama. Ucanga uzoyithatha kanjani? Angimazi kodwa ekugcineni kosuku kumele agcine kwazile. Asimthinte simuze ukuthi-ke naleli udaba lolu uzolizwa kanjani. Lunjani uvalo? Lona nginalo kodwa awusabi ukuthi uzolahlela umama? Kuzoya ngakuyena ubaba ukuthi ukhethe ukuhamba nami noma nomama. Yebo. Sawubona njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la wakwa-Blaqlife TV. Ubani? uLungsta wakwa-Blaqlife TV uhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Uthi ushaya inombolo ekuyo ayimina ukhuluma nomashezi lana angazi ufuna bani wena? Hayi ngidinga yena umashezi. Hayi wemntanami lo hlelo lakho siyalazi phela. Hayi aliphathi kahle abantu. Khipha izinto yathi nje ngiyathuthumela kumanje ukuthi yindaba ungibonele ufuna mina kanye noma awu yini ufonele mntanami? Hayi shuthi zifa ngawe namhlanje. Awe shwele. Hayi khona ilunga nje lomndeni elihleli la elithi-ke nayi linemfihlo eshishayo edinga ukuthi lixoxele lona. Ubani kodwa loyo Jeswami ma? Athi ngimdedela kubingelele. Sawubona mama njani? Ya noni. Ngiyaphila mama. Yini uzungishayisa ngovalo kangaka yini kwenze njani? Into engizoyikhuluma nawe namhlanje angazi ukuthi uzoyimukela noma uzoyithatha kanjani izokuphatha kanjani kodwa ekugcineni kumele ugcine ukwazile. Yini lengakho ubungakwazi ukuthi siyikhulume la ekhaya ungitshele khona la ekhaya uzohamba uyele ko-TV uyokhuluma le ndaba. Yini kangaka esikuxakile? Bengalulanga mama, bengalulanga. Bengifisa ukukutshela kodwa angazi ukuthi ngizokutshela ngayiphi indlela. Ngibe nokusaba mase ngikubona kodwa namhlanje ngithe angiqunga isibindi ngize la kwi-Blaqlife ngizokhuluma nawe. Hey, sanisokhuluma ntombi sizwe ukuthi uphetheni. Mama lokho kade kwenzeka phakathi kwami nobaba uyitshela ukuthi kusawubaba. Bengakhona njengoba ucabanga. Mina nobaba Angizwa. Yebo ngithi lokho mama kade uhlezi ungibona sinobaba sindawonye uyitshela ukuthi kusawubaba nendodakazi akunjalo ma. Kunjani? Kahle ngizokutshela ukuthi mina nobaba sesiyathandana. Makhombeni manje. Angizwa ukuthi ngani. Kunjalo ma. Ngithe kunokuthi uzwe ngabantu ngcono uzwe ngami umnikazi wendaba. Amathumbami wena wagudla la kimi. Besibindi esingalo sokuthi uzongitshela la umanyala. Ngiyaxolisa manyala ma. abantu ongitshela wona. Ngiyaxolisa ma kulokho Kodwa kodwa ukuthi wena nje ulengane ngakuzali ufuna nje ngayilahlela le emkhosheni. Udodi umuntu ongitshela wona. Ngiyaxolisa mama kulokho. Mina ngiyakuthatha njengomntanami ngithi ngizokukhulisa ngizokufunela ikhaya elifudumele wena usuzobona indoda la endlini. Kwathiwa sekuzenzakalela nakhona. Usakhala yini Kwathiwa sekuzenzakalela. Njalo baba wakho. Kodwa nawe wona kade ngakubona ngempela ukuthi-ke ubolile inqondo yakho kade ngayifunda ngakubona ukuthi ungcolile kahle kahle awuyona ingane wena. Mama. Udodi wengane. Mashezi. Wethu umuntu okwalizala inyoka uyangizwa? Mama. Yebo ngikhona. Ngicela uhlise umoya kancane. Uzohlisa kanjani umoya? Yazi
ushukela unyukile wantana njengoba ngikhuluma nawe nje manje ne-BP inyukile yazi lengane ukuthi izongibulala banikela amani lawa awenzayo. Angithi uze la ku-Blaqlife TV khona ezokwazi ukuthi ayixazulule lento ngoba shuthi siyamlimaza naye and akafuni ukuthi-ke na igcine usuzwa ngabantu or ubaba lo athi-ke nithandana naye nobabili agcine sekuyena okutshelayo. But ngicela ukubuza njengomzali sizazi ingane zethu ubungaboni lutho nje oluhlukile. Lutho wengane yami mina bengingasoli lutho phela ngoba futhi ngumuntu oyitohozelayo nje ngihambela ngihambe ngemakhishini ngisebenzele emakhishini nje kwesinye isikhathi kuyakwenzeka umadam wami bayihambile-ke eholidini ngihambe ngiyogada-ke lapho lezo ngihlale lapho-ke endlini kamadam lezo nsuku-ke engekho ngingasoli lutho phela ngoba nangu umntanami futhi iyona le ngane beyikhulele ngaphansi kwasesandla sayo le ndoda so nje ngithatha njengokuthi nje ubakwayo angisoli nje lutho nakancane nje. Okay, so manje-ke uzizwa unjani uzwa le ndaba? Ngishaqekile angifuni ukutshela manga ngiyathuthumela angazi indaba engizoyithini le omakhelwane bona bangibuka bathi bazothini zona iy'hlobo zethu umndeni uzothini uma usuthola ngale ndaba. Okay. Angazi mama. Okay, umshado wakho wona mawucabanga kuzokwenzakalani kuwona? Angazi kusho ukuthi nje le ngane vele ithunyelwe ukuthi izobhidliza umshado wami. Kusho ukuthi nje from day one le ngane ithunyelwe nje ukuthi izomosha umshado wami. Ube ngangazi nje ngabe ngayilahla leyo mfuleni yamuka nemhosha lokudodwa le ngane. Mama noma onile asingakhulumi kanjalo ngoba ngiyazi ukuthi sisakhulumisa ukudinwa. Urabish wengane la yikho ingane engenza kanje kuzalwayo. Ngivuka nalododwa lengane ngizamela impilo engcono namhlanje ibona ukuthi ngibonge ephela nje. Okay, ngicela umbuza la usisi uzohlukana nobaba ngoba usuzile wazobika. Angiboni ukuthi soke sihlukane ngoba akusavumi ukuthandana ukuthi ngithandane nomunye umuntu. Manje uzoba kwisithembu noma wakho. Kunjalo kukuyena ubaba uthi uyena ubaba uthi ngifile munungu. Ngizothi ngithini? Ngithi ngifile munungu. Usazokwazi ukuqhubeka nje ahlale ekhaya. Ukubaba nomuzi angifuni ukumbonela la enyathele khona. Angifuni ukumbona la angaphindi mhlawumbe umqondwana wakhe la emzini wami. Angifuni ukumbona la ehambe khona. Sis, ukhona omunye oyazilo lemfihlo le ngaphandle kwakho? Hayi akekho engingaxoxa naye ubaba kuphela. So abangani ngoba sifihlile. Akekho umngane adazi. Akekho ngoba bengazi ukuthi mangixoxela abangani bangahle bayindlulise ifike kumama mhlawumbe uma agcine sethatha isinqumo sokungenza something. Ingakho ngithe angizilana ngoba nginethemba ukuthi mhlawumbe. So njengendodakazi uma wakho la efonini yamuza ukuthi kena udiniwe ibhlungu umzisa ubhlungu. Ubona ubhlungu ongabulindele enganeni yakho. Yebo ngiyakuzwa. So uzizwa unjani? Khona okwamanje ngasho ukuthi ngisadidekile angazi ukuthi ngizokwenza. Usadidekile. Kodwa kukho konke lokho sidinga yena ubaba kuba yena oyixazululayo njengokuyiqala kwakhe. Manje uzokhompyutha noma wakho? Khona le inzima. Inzima okusho ukuthi uzokhompyutha nayo. Ngoba ukuhlukana nayo baba kululanga. Mama uzokhompyutha nendodakazi nje angifuni nje uqamba amanga kululanga. Ihlazo Sengimjwayele. Abantu bazongibuka njengomuntu othi ngiyihlekisa manje mina emphakathini ngenxa yalona oludinjwa walengane. So manje i-step esilandelayo for wena siyaphi? Mugcineni lapho yabona njengoba ezile lapho kini ngithi nje mugcineni lapho mina angisenangane kusukela namhlanje nje angisenangane ebizwa ngayo. Okay, umshado wakho wona? Sizoyibona le sizokhuluma nobaba. Phela lengane futhi inamanga kabi. Khona umfana la ethandana naye. Ungathola ukuthi kubalekela lo mfana usezothi-ke uthandana nomuntu. Ayinamanga kakhulu leyo ngane aniyazi phela nini. Inamkhuluba kabi leyo ngane. Yo. Wena uyahlukana nobaba? Hayi. Uyahlukana nobaba? Angiyiboni ngihlukana naye ngoba ngisho ukuthi mhlawumbe uyena ungakwazi uyixazulula ubaba. Hayi. Manje-ke mawucabanga uzothina ubaba mayezwe ukuthi-ke nomlethela. Uzothini? Angazi ubaba ukuthi yena uzoyithatha kanjani. Angazi ngoba uyena wonke lo wayiqala nami ngagcina sengithatheka uyena.
nawe usugcina ngaba nama-feelings akhe ubaba. Baba nama-feelings akhe. So ngoba ula namhlanje uyazi ukuthi ula noma kuzoba i-surprise. Cha, kuzoba i-surprise bengamazisanga naye. So Kodwa ngike ngamtshela ngathi uma kuzomela ayazi. Wathini? Akazange aphume naso isinqumo. Aphumanga nesinqumo. Akazange aphume nesinqumo. Okay mama. Ngane yami ngisakhona. Hayi ngiyaxolisa ukuthi namhlanje bekuyi-10 yakho ukuthi ufonele Blaqlife TV. Awu ngaze ngayibhala iphicu lenyoka. Yey. Kodwa-ke njengoba wazi ukuthi-ke nasu Blaqlife TV siyayisi-offerisha i-support, family support. Mhlambe ningahamba niwumndeni nihlale phansi nomuntu nikhulume ngayo yonke lento le nikwazi ukumove forward ngoba phela ngeke nikwazi ukulahlana niwumndeni. Yabona njengoba wengane yami ngisho nje angisena ngane kusukela namhlanje. Ngigcineni loyo noma bona ukuthi ushonaphi angifuna ukuphinde ngizwe igama lakhe, angifuna ukuphinde ngizwe lutho nje olungihlanganisa naye. Sisi ngoba ngihleli la e-studio ngiyabona ukuthi-ke na there is a gift on the way. So lengane kaba Ekaba kwami. Eyakho baba. Hey. Leyo ngane inamanga kakhulu. Ngithandana nomfana lo drive itekisi lo wale lapha lo muslon. Yey, usikhothe. Sahlukana kudala mama nalo. Sahlukana Sahlukana kudala naye lo mfana lo. Lo mfana nje obe safika la ezoshaya ifuthi la isakona le moto yakhe isikorokoro ezofuna wena. Sahlukana kudala mama nalo umuntu lo akusekho. Siyabonga kakhulu ma usiphi isikhathi sakho. Njengoba bengishilo ukuthi Blaqlife sizon-offerisha i-support niwumndeni ukuze nikwazi ukuthi niyixazulule le ndaba niqhubekele phambili. Ngiyabonga ngane yami. Angazi noma leyo support izosiza yini. Hayi, siyabonga kakhulu. Okay. Bye. Sis, yazi ngihleli la ngoba uxoxa le ndaba. Athi awunendaba nje. Ulimaza umzali la uthandana nomuntu omdala kodwa athi awunendaba. Ukuthi ngisadidekile, ngasho kanjani ngisadidekile. From 17 to 22 years. To 22 years. Dideka kanjani? Because ngeke ngikwazi ukumshiya ngoba kade ngisho ukuthi sesijwayelene naye nje kakhulu. Ngaze ngakhetha nje ukuyeka umuntu wami ngenxa yakhe ubaba lo. And naye ubaba useqala ukuthi abe nesikhwele. Mengibona kunomuntu wesilisa yonke leyo nto leyo. Ngoba uthi nje manje ingane lo ikhulelwe. Shuthi wena usumnakwama wakho. Kunjalo. Futhi akujiki nezinyanga seyiseduze, seyisondele nezinyanga. Seyisondele nezinyanga. Dede ingakho bengithi ngifuna ukukhululeka. Kuze mangiteta lo mntwana ngazi ukuthi ngenza njani ngiyapi naye. So uma wakho uzoba ugogo abe umamkhulu futhi lengane. Ikanjalo sisi kanjalo. So ikhona mhlambe i-advice ongafisa ukuyipha abantu basekhaya beselalele nje. I-advice engayinika abantu basekhaya nabantwana basakhula ukuthi abazali abazama ukuthi bangathatha umntwana bamzale ngaphandle bamhlanganise nomuntu angamzali ngoba kuyinkinga kwakhona lokho ngoba umama kube wengangithathanga wangazisa yena ubaba lona mhlawumbe ngaba yenzekanga yonke leyo nto leyo bengeke futhi bengizoba nakho ukumsaba ngahlali naye kube khona nje lokho kodwa ngendlela esekwenzeke ngayo nami angisazi ukuthi yini ekumele ngiyenzeke manje. Okay, hayi siyakuzwa. Kodwa-ke Blaqlife ngeke vele sikulahlele nawe ngaphandle. Sizoku-offerisha i-support ukuthi ukwazi ukubuyisana nomama ngoba phela uma wakho. So ngeke nikwazi ukuthi nixabaniswe umuntu wesilisa. Yes. Hey, mabukele emakhaya niyizwela. Hayi inzima kakhulu. Kubalekile ukuthi nibe ne-relationship namadodakazi especially mawukuthi kena ahlalisana no-StepFather ukuze akwazi ukuthi kena adalule mawukuthi khona into ebaxakayo bakwazi ukukhululeka nani bomama. Hayi ukuthi siyamvuna usisomncane
kodwa mhlampe kube wayenayo i-relationship nomama bingavimbeka lento. Siyabonga kakhulu-ke Blaqlife TV. Sithi please like, share and subscribe. Ngulungsta, ngithi bye. Is there Blaqlife?